Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu senibhekela nje egamekweni eyiseyithe zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje. Eyingena njengamanje kuthiwa-ke iphoyisa elisebenza laphaya eBrakpan Police Station kuthiwa-ke liye ekhwini lalo elafike ladubula-ke umfazi walo washona. Kuthiwa-ke aliqedanga lapho, liphinde-ke ladubula umkhwekazi walo, laphinde ladubula-ke usisi oyisisebenzi khona laphaya ekhwini. Kuthiwa-ke futhi-ke liphinde-ke ladubula izingane ezimbili, enye ina-15 bese kuthi-ke enye ina-13. Kodwa-ke bonke laba abashonanga, kodwa-ke kuthiwa-ke basesimeni esibucayi esibhedlela. Kodwa-ke nje ezibuhlungu, unkosikazi ushone khona-ke lapho endaweni-ke yesigameko. Kuthiwa-ke leli phoyisa lisebenza eBrakpan Police Station. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ekuthini ukuphawula kwakho lolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohleze ngikhona ngokulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.